Nani kuphi ngikidnap bus driver engingamazi wase South Beach eThekwini. Hayi bobandla lalela ke siganxa. Shoza ngiphumela ukoluka lo cosmetic bags yabona. Le cosmetic elapha eSteng, lapha ku Steng eTown. Yeah, it's South Beach lapha, but ku Steng le cosmetic bag. So mina ngangihlala eSouth Beach khona building ebizwa ngokuthi seRapalo, ingale ngaseShaka Marine. Hayi shuthi ke ngihambe ngiyoluka ngiqede late. Yabona umuntu olukayo uyazi ukuthi vele mawuye saluni kumele uyitshele ukuthi uhlala usuku lonke cause kuyahlalwa lapha. So nami ngaphuma laphana cosmetic bags selishonile ilanga uyabona. But bekungekho late kakhulu. Mhlawumbe it was around 6 kanje past 5 kanje. But bese kumnyama and then ngangibona ukuthi no mangiwokha angeke ngize ngibe safe yabona. Ngisuke lapha ku Stenga Street ngize ngiyofika eRapalo ngaseshaka. Cha, ngabona no awuthi ngibamba i-taxi. Ama-taxi South Beach vele anyuka lapha kuleya ndlela. Ngibamba i-taxi sho ukuthi ngigibela i-taxi leyana ibinabantu I think about 2 and then nobhuti about 2 abahleli ngemuva, then the other one uhleli kule seat eliphambi kwaleli emuva, and then bekhona namanye ama-passengers ukuthi anginakanga kakhulu mangigibela. But into engiyikhumbulayo ukuthi labo bebegibelile engibafica etaxini behla ku-spa, behla kulo spa lapha ekhoneni ngase lo opposite i-Chicken Licken khona lapha eSouth Beach. Hayi shothi makwahlala ethu ehla lapha eSpa ngimtshela udriver ukuthi ngiya eRapalo eringeni. Athi udriver ayikhululeka ngiya lapho vele ngiya ngalapho nami. Hayi sihambe. Maye etaxini sekuyimina udriver amajita u2 ahleli ngemuva kwami. Mina ngihleli kule city engaphambili ngakudriver. Ihamba itaxi ngibona ukuthi no man udriver kangeni ngendlela ekumele angene ngayo yabona. Ngimtshela udriver ukuthi no bhuti ngicela ungene ngale ndlela ngizosala eringini yabona. Noma mawukuthi mhlambe indlela yakho ayidluli khona la engiya khona, cela ungishiye la ngizowalka sengiseduze vele. So bengithi angishiye kule ndlela engenayo mayingena izophumela ku spa ngase Eddington but on the other side. Hayi udriver athi hayi no sisi wami ngiyafika eRapalo khululeka yabona ukuthi nje ngifuna ukudlula egarage ngifaka upetrol. Ngikhululeke ngampela nami. Ihamba imoto uyabona. Mehamba udriver adlule egarage. Ngibona ukuthi no man. And uyabona nje umzimba uyakutshela guys, makuthi khona into wrong ezokwenzeka umzimba uyakutshela. So sho ukuthi eyenzakayo udriver uloke busy ngo WhatsApp. Ubhuti ongemva kwami ngiqala ukunaka ukuthi no man labantu bahamba bonke uyabona. Ubhuti ongemva kwami naye ubusy ngo WhatsApp. Kube khona ilafunyana nje yabona. Bahleka bodwa like nje kungonakele lutho abaxoxi akekho uxoxa nomunye. Lo ngemuva nje abe naleyo lafunyana nje esnacks uyabona. Hayi ngibona ukuthi no man ngiqala ukushiwa igazi ukuthi angisekho comfortable manje. Cha ayikho into abayenzile engingasho ukuthi mhlambe abayenze kumina directly engangenza ukuthi ngibone ukuthi no kukhona abaphezulu kwako, but ngibe alarmed mangibona ngathi mhlambe khona abakuplanayo baya WhatsAppana and all of that ngabo no man. Ngithi mina ku driver no driver ngicela ungishiye khona la egarage ngizosala sengiwalk cause bengitshela ukuthi mina udriver uya kule garage engase Shaka Marine cause mawungangeni kanje ngala ngangehla khona kukhona indlela ejika kanje kunenye ring phambili kukhona igarage ke lapho ingase Shaka straight. Hayi udriver nje abengazi ukuthi uyangiziba uyabona. Ubengazi ukuthi uyangiziba angiphendule kabi then angizibe. Lo bhuti ongemuva asuke esihlalweni sakhe yabona after nje angazi man guys amajita man asuke esihlalweni sakhe ngemuva behlele ku back seat asondele kulesihlalo esingaphambili ahlale nalomjito omunye behlele emva kwami ngisona. Hayi ngibona ukuthi ayabona imashileke manje ngithatha ifoni ngifake ebeleni. Suthi ithi jika indlela kulela ngaseringini encane yabona just after igarage kukhona indlela encane ngakuphi
I think isemva kwesikole, isemva kulesa sikole esilapha ngaseshaka ngala yabona nje. Khona isikole esilapha. Sibizwa ngani? I-Eddington Primary School. Uma kungasiyona i-Eddington Primary angazi yini lesa sikole, but nje kukhona indlela encane ejikayo, mayijika leyo ndlela ijikele egarage. So kusho ukuthi i-taxi ijika ngaleyo ndlela. Ngibona ukuthi no man. Imashile. Udriver ngintshela driver ngicela ukwehla. Yabona? Sengiyaphenika nami phela driver ngicela ungishiye la, uyabona? So mina mangiphenika noma mangithukiwe angiyona lenhlobo ethanda ukuthi ngikwenze kube obvious lokho, and angiyona lenhlobo ezomemeza o ngizama ukwenza idrama ngireact. No, ngibakhamu ngibone nami ukuthi ngenze njani, uyabona? Kudependa ngesituation. Bothi jump in kusho ukuthi ngibona ichance ukuthi no athe sajika udriver lapho kuleya ndlela encane kukhona imoto echamuka kanje, so kumele ihambe kancane vele, uyabona, ukuze bakwazi ukudedelana nale moto incane leya ndlela. Yimi lo ngivula isicabha se-taxi, iyahamba i-taxi, yes, ngivula isicabha, lo bhuti ongemuva angidonse kanje ngejacket, ngiphethe i-sling bag, angidonse kanje ngejacket ubhuti engemuva. Angisakhumbuli nokuthi wayethini kumina nje, usho usibabelo asukume nalo munye bazama ukubambisana, hayibo ngikhumula ijacket ngehla kanjalo imoto iyahamba bakwethu, yabona nje at that point bengesena ndaba ukuthi yabona ukwehla kwami lapha imoto ihamba, le moto echamuka ngalapho kungenzeka nje inyathelo. At that point ngase ngitshelile ukuthi yazi ukuthini, ngamane ngibulawe yenye into than ukuthi ngiyobekezelela ugreshwa abantu abathathu ngingazi ukuthi bazongenzani after that. No, I just know ngamane ngife bakwethu, kusho ukuthi ngiwe ngithi nje ngehla i-taxi yahamba ngivula isicapha badonse i-jacket yami bangidonse ngemuva umunye angibambe, kusho ukuthi nje ngigcine i-bag yami, i-sling bag yami inqamuke, kusho ukuthi isale emotweni ne-jacket isale emotweni. Ngiwe kabi, yabona, ngiwe kabi ukuwa kwami ngishaye phansi ngobuso. Mungathi uyanaka mina mungibuka nje face to face amazinyo amaphambili acrackile. Thanks God akazaphuka. So ngithi ngiqeda kuwa laphana guys, ngathi nje ngiyawo zami ngibelethe, uyabona nje kuze kube namhlanje mina i-taxi empty angigibeni, whether isemini whether isekuseni i-taxi empty angigibeli, ngine trauma. Ngisho mina ngihambele endleleni ngisho kuthiwa ukude kangakanani la ngiya khona angiyithathi i-lift umuntu engamazi, angiyithathi nje i-lift. Yaba ngisho umuntu wesilisa ezozongi-approacha noma uzongishayela ngiyabaleka, angifune nje inkinga because kube angibalekanga ngalola suku bebezothiwa nje justice for kaMangethi, justice for uSimangaliso. Cha bakwethu akukho safe, so if uhlala eThekwini just be careful bakwethu, ungayigibeli i-taxi empty. Yona into engayisho le ukuthi ungayigibeli i-taxi empty, uyabona? Uma ubona i-taxi empty ungayimisi, ilinde idlule, ungamane nje bakwethu ube late la uya khona, kodwa ungayigibeli i-taxi empty. Yona into engayifunda le ukuthi kuyenzeka udriver asebenzisane nezigebengu. Angazi ke ukuthi bangaki abantu abayisurvive lento mina ngisurvivile, angazi futhi ukuthi bangaki abantu abehlelwe yilento mina yangehlela ngaloya driver, futhi angazi ukuthi wayeqala yini noma umkhuba wabo lokuthi mhlambe benze lento abayenzayo noma bebethatha ama chance ngami, but ngiyabona ukuthi laphana nje bebesebenzisana umshikashika futhi bayazana bonke. So nje just be careful bakwethu, especially uma umuntu wesifazane ohlala eThekwini.